uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngethuba. uJesu Kristu uyinkosi. Namhlanje-ke ekuseni bazalwane, ngivuke naleli culo elilapha ku-113 113 emacilongweni. Uxolo. Ngicela ukulifunda. Lifundeka kanje, verse 1. Nxa usukhathele ekulweni, bika kuJesu. Bika kuJesu. Noma udabukile enhlizweni, bika konke kuJesu. Verse 2 uthi mhla ukhala ngobuhlungu bakho, bika kuJesu. Bika kuJesu. Noma udabukele izono zakho, bika konke kuJesu. Verse 3. Lapha amafu esitheza ilanga, bika kuJesu. Bika kuJesu. Noma sebeqambela amanga, bika konke kuJesu. Nxa usaba ukufa nalithuna, bika kuJesu. Noma umzimba wakho usubuna, bika konke kuJesu. Ithi-ke ichorus, bika kuJesu. Bika kuJesu, yena onamandla onke, kakho nothando olungangolwakhe, bika konke kuJesu. Ngithathe kakhulu-ke lapha bazalwane, verse 3, othi lapho amafu esitheza ilanga. Ukuthi amafu ake alisitheza ilanga empilweni yomuntu. Ungazi noma liphumile noma lishonile. Iy'nkinga zakho zidime amehlo akho. Uze ukhohlwe ukuthi ngaphezu kwamafu likhona ilanga noma zikhona iy'nkanyezi noma inyanga ikhona. Uthola ukuthi mhlawumbe ubuthi uyakholwa. Ugcina usulalela abakhuluma emaceleni. Njengoba unkosikazi kaJobe basho kuye ukuthi thuka lo nkulunkulu wakho ufe. Uyazi ukuthi ukukhuluma kwakhe uJobe wavele wakuphendula ngaleso sikhathi. Wathi ukhuluma isoko mfazi oyisiwula. Ngoba kusho ukuthi yena wasidayisa kuJobe ukuthi anginandaba noma uyafa ngenxa yokuthuka uNkulunkulu. But do it and go. Do it and die. So ilokho usuke ungasaboni amafu esesithezile ilanga. Lithi-ke leli culo, bika kuJesu. Noma kunjalo, abanye bethu lwesine namhlanje ba-ayinile iy'mpahla basihambise emakhazeni. Ababoni noma libalele noma liguqubele. Ababoni noma liphumile noma seliyoshona. Ababoni. Amafu asithezile ilanga. Mhlawumbe inkinga yakho yenza ukuthi ungaboni ukuthi isikhathi sini. Amafu alisithezile ilanga. Iyodwa indlela, bika kuJesu. Akuyona-ke icimi yethu yanamhlanje bazalwane le. Bengidlula nje ngithi angishere nani eyami imvuselelo. Yangivuselela kakhulu. Lingivuselele leli culo ekuseni. Angazi ukuthi belivukaphi. Kodwa ngivuke nje nalo lihlabelele enhlizweni yami. Uxolo. Isifundo sethu-ke namhlanje bazalwane sizosithola encwadini kaMark, uMark chapter 2, verse 4 no-5. Mark chapter 2, verse 4 and 5. Kufundeka kanjena-ke. Verse 4. Bengenakusondela kuye ngenxa yesixuku. Baqaqa uphahla lapho ekhona. Bathi sebebhobozile, behlisa uhlaka alele kulo ofe uhlangothi. uJesu ebona ukukholwa kwabo, wathi kofe uhlangothi, ndodana, uthethelelwe izono zakho. Uze kuJesu egula, efe uhlangothi. Nkosi uJesu akasho ukuthi sukuma uthathe uhlaka lwakho uhambe njengoba ehlezi esho.
uthi uthethelelwe izono zakho. Now isihloko salenkonzo yethu sithi ukukholwa okugudluza izithiyo. Angazi noma ngibeke kahle yini, kodwa ngesingisi ukuthi faith that breaks barriers. Angazi noma ngisho kahle mangithi izithiyo, ngoba ngathi mangithi udonga ngathi cha, ngathi ini, yabona nje ngahluleka ukuthola a correct word, ngase ngithi isithiyo. Kwabuya leli culo elisecilongweni 121 elithi masingathiyeki ngalutho. Ukukholwa-ke okufanele sibe nakho. Siyazi ukuthi izilingo zikhona, siyazi ukuthi izithiyo zikhona endleleni. Uma nje usuthatha indlela yakaJesu, uyazi ukuthi kuzoba ney'nkinga, ney'ngqinamba, nama-difficulties, ney'nhlupheko ey'nhlobonhlobo. Ungami lapho, ungalibali, uzibambezele enhluphekweni, ungazibambezeli esithiyweni, bodloza udlule. Ileyo-ke inkonzo yethu yanamhlanje. Ukukholwa kwethu kumele kubhodloze. Angithi uyabona ukuthi uma ubhodloza noma ngabe uyadiliza-ke udonga noma ngabe but kufika ku-physical, kufika entweni oyenza ngamandla, entweni oyenzayo, i-action. Ukubhodloza is an action. So lithi-ke lelizwi, ukukholwa kufanele kubhodloze, kudilize. Labantu laba kuvesi 4 beza bethwele umuntu ofihla ngothi. Babona isixuku, babona ukuthi akufikeki kuJesu, ngeke nalesi stretcher sabo bafike enkosini uJesu. Babona ukuthi hayi asigibele phezulu, siqaqa uphahla ngoba udonga ngeke lidilike, futhi udonga malidilika kuzolimala abantu abaphakathi. Kanti uma siqaqa uphahla, simqhamukisa from above, uzophila. Babe nokukholwa. Lithi izwi likaNkulunkulu, ukukholwa okungenamsebenzi kufile. Sho njalo laphaya encwadini kaJakobe. uJakobe chapter 2 verse 17. Lithi ukukholwa kanjalo nokukholwa uma kungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. So kufanele ukuthi abasebenze babhodloze lesi sithiyo esenza ukuthi bangafinyeleli enkosini. Now, bazalwane, sinazo izithiyo, nathi sinazo isixuku. Igama lesixuku-ke liyashiwo, ngisho inkosi uJesu esahamba emhlabeni wayeba nesixuku njalo njalo, ngoba babesuke bezolalela. Esixukwini-ke akubi uhlobo olulodwa labantu, esixukwini kuba khona yonke inhlobo. Uma sizophindela emuva le ku-Exodus, abantwana bakwa-Israyeli bephuma eGibhithe, kuyashiwo ukuthi kwakukhona ngisho ingxubevange phakathi kwabo. Kwakukhona abamahashi, kukhona abahamba ngey'nyawo, kukhona nengxubevange. Kusho ukuthi isixuku sihlezi sinalo lonke uhlobo lwabantu. Ingakho uma uqhubeka nale ndaba, uthola ukuthi phakathi kwabo kwakukhona abaFarisi, uma wehla nje nayo, kwakukhona-ke ababhali ababekhona lapho, ababa nemizindlo yokuthi ungubani lo, ukhulumelani kanjena, mayethi uthethelelwe izono zakho, bathi uyahlambalaza. So ukuze basebenze laba benokukholwa, kwafanele ukuthi abaqaqe uphahla. Ngilapho-ke nje namhlanje bazalwane, ukuthi number 1, sifanele sithwalisane imithwalo yethu. Laba wayengeke azifikele lo muntu lapha ngokwakhe. Babembona ukuthi uzofa, babembona ukuthi umpintshekile, usefile ohlangothini. Baningi sihamba nabo, sebefile ohlangothini, abanye baphethwe uchoko, abanye bafe inhlangothi.
abanye baney'gulo ey'hlukahlukene, banomopho ngey'ndlela ey'hlukene. Uyabona nje kukhona konke. Kodwa uJesu uthi-ke ezwini lakhe unqoba konke, ulapha zonke izifo zethu. KuMahubo 103 khona uvesi 3 ngiyacabanga, othi uthethelela zonke izono zethu, elaphe zonke izifo zethu. Kusho ukuthi uma uya kuJesu Kristu ngokukholwa, ulashwa emzimbeni, usindiswe emphefumulweni. Usindiswe emphefumulweni, welapheke umzimba wakho. Nawu bazalwane, thina-ke njengabazalwane, abantwana bakaNkulunkulu, esithi sikhethile, sihlukaniselwe ukuhamba indlela kaNkulunkulu, bangaki obasizile? Lithi izwi kwabaseGalathiya 6 uvesi 2 wakhona, thwalisanani imithwalo yenu, nigcwalise kanjalo umthetho kaKristu. La bazalwane laba okukhulu esifunda ngabo la, babehlanganyela ebuhlungwini balo ofe uhlangothi. Okokuqala-ke bazalwane, angazi ukuthi ngiyalani lala ngiyakhona, kubiza ukuthi ukwazi ukubona ukuthi nangu usibanibani uyagula. Sikuthola kanjani ukuthi usibanibani ulimele, uyagula, ufe uhlangothi, unochoko? Sizokuthola mhlawumbe ekukhulumeni kwakhe. Mase sibuya kwi-practicality yala ensindisweni, uyakwazi ukumbona unochoko. Umuntu okuhlala ekuhlaleni sekuyabala ukuthi usibanibani uthe negative things. Usuyabona-ke ukuthi hayi, lo unochoko olumhlasele. Uyakwazi ukumbona ofe uhlangothi. Ukuthi uma kuthiwa nje siyanikela abazalwane, sinikelela into ethize, noma sinikelela usibanibani ovelelwe ukuthi yena akazi uzophuma eceleni. Kuthiwe siya ekwayeni sidinga ukuyihlambulula, uzophuma eceleni. Kuthiwe siya mhlawumbe kukhona okwenziwayo enkonzweni, siyacela sonke, yena uzophuma eceleni. Kufile uhlangothi, ubheke nje ukuthi yena, mina kufanele ngiye enkonzweni ngiyolalela, uma sengisekhaya i-space sami, noma ngiyaphuza, noma ngiyadakwa, noma ngiyenzani, kodwa ngesonto ngizobe ngisesontweni. Kufile uhlangothi. Senze njani-ke bazalwane? Kuningi ngingakusho, kodwa isikhathi sami esincane. So senze njani-ke lapho? Lithi izwi-ke laphaya kwabaseGalathiya, sithwalisaneni, asingabayekeleli abazalwane bethu, asingabuki ngaphandle, bekhona abagulayo ngaphakathi. Iculo engivuke nalo lithi bika konke kuJesu. Bese kuba khona leli, angazi laculwa ubani, elalithi noma lalithi kodwa ngaphezu kwamafu sikhona iy'nkanyezi, athi thatha ithemba lakho umnike uThixo, ushiye iy'nkinga zakho lapho. Athi thatha iy'nkinga zakho uy'phose kuye, uy'shiye lapho. Kusho ukuthi khona indlela yokufinyelela kuNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu, asikwenze konke ngokunxusa, siyathwalisana, nikhulekelane, nithethelelane. Kungenzeka ukuthi mhlawumbe lo mzalwane osumcabanga manje uye washo into embi kuwe, wacasuka. Nikhulekelane, nithethelelane. Siyasebenza ukukholwa, uma kungenayo imisebenzi kufile. Siyaqaqa uphahla bazalwane, sifuna ukufinyelela enkosini. Asenze okuthize, sidinga ukusebenza ukuze uphahla luqaqeke, sikwazi ukungenisa, sifake lowo odinga usizo. Sikhulekelane. Manje-ke simele ukuyisusa zonke iy'thiyo bazalwane, iy'xuku ezisengamile. Uyazi ukuthi isixuku
kungaba ngisho nayiy'ngane zakho. Mhlambe ingane yakho iyodwa nje ibe isixuku isiphithiphithi la, kuphithizele emehlweni akho, kuphithizele engqondweni, kuphithizele emphefumulweni ngomuntu nje oyedwa. Isixuku okufanele phuma kuso, khuphukele phezulu, uqaqa uphahla umngenise ngalo. Kungenzeka ukuba umndeni wakho, kungenzeka ukuba abangani, kungenzeka ukuba ihlobo, kungenzeka ukuba isemsebenzini. Qaqa uphahla, bakhulekele, bangenise kuJesu, yena ozolapha umphefumulo, alapha umzimba. Webazalwane, le ndaba iye yangimangalisa kakhulu uma ngiyifunda. Ngabona ukuthi asisebenzi ngempela. Ngesinye isikhathi ukukholwa kwethu kufile ngoba sibheka nje ukuthi eyi ngeke bengilalele. Uthi uma ngabe nihlangene niwumndeni bakhulume izinto zabo zezwe, wena bese uyathula, thula ungathi awukho. Kunokuthi nawe ngabe uqaqa uphahla, ufohle, umfohlise, ubafohlise, usho ukuthi ukhona njalo uNkosi uJesu engaxazulula lezi zimo zenu. Abanye bazokhala ngokuhlupheka phambi kwakho. Ukuhlupheka kukhona, kudaliwe. Lithi izwi likaNkulunkulu, abampofu ngeke baphele ezweni. Alisho-ke aba-light complexion njengami, lisho abaphuwa, abahluphekile. Abantu abahluphekayo ngeke bephele ezweni. Bazalwane, sonke siyahlupheka ngey'ndlela ey'hlukene, kodwa siyazi ukuthi sibhekephi. Abantu abangahlupheki bangabi nalo ithemba lekusasa. Ukhona mzalwane, ulazi nekhambi, ngoba phela siyalazi ikhambi. Ikhambi nguJesu. Ey'nkingeni zonke bika kuJesu 113. Ovele nje uma ngabe umuntu ezokulethela iy'nkinga zakhe, umnike leli culo, uthi ake sivule u-113 emacilongweni. Bese siyathola ukuthi yonke into bika kuJesu, unamandla onke, akukho angakwazi ukwenza. Welapha inyama, alapha umphefumulo. Uyaphiliswa enyameni, usindiswe emphefumulweni. Bazalwane, umsebenzi ukhona, nendawo yokusebenza ikhona. Isikhathi sifushane, sekufanele sisebenze ngokushesha. Namhlanje akusinqumele, njengoba sikhuluma nje, take note ukuthi usibanibani nosibanibani uyena ukudinga ukuthi ngikhuphuke naye la, ngibhodloze uphahla. Akudingi ukuthi uzumtshela ukuthi sengiyakuthatha, ngiyakukhuphula, ngibhodloze uphahla, kodwa uzokwenza ngoba ukukholwa okungenamsebenzi kufile. Uyazi ukuthi kwesinye isikhathi umuntu akazangazi. Ngiyakhumbula ukuthi ngisakhula kwakukhona lento kwakuthiwa iJohannes Window. Eyayihlala ingimangalisa njalo ngoba owayengitshele ngayo wangichazela ngokuthi iJohannes Window iney'kwele. Ifastela lela, thatha leli fastela lakuqala elaliba nama-glass panes awu-4. Kukhona indawo la uzibona khona wena, uzazi ukuthi mina ngusibanibani nginje. Kukhona indawo oyaziyo neyaziwa ngabantu ukuthi mina ngusibanibani nginje, lo usibanibani unje. Bese kuba khona indawo la abantu bekwazi khona. Bese kuba khona indawo engaziwa muntu, eyaziwa wena ekusithekeni noNkulunkulu. So uma ngabe uzibuka lapho, mhlawumbe kuwena ngingaqhamuka ngi-perfect, ngingenasidingo. Kodwa uma ngabe usulandela, uthola ukuthi kahle kahle nginaso isidingo. Uma ungangiqondi, ngithathe nginje ngoba nginjalo, ubhodloze uphahla, ungifake. Ngiyathanda le ndaba ethi nihlolisise umoya. Bazalwane, igoqa konke. Ngoba ngesikhathi ungangiqondi, hlola umoya wami, buza kuNkulunkulu ngami, uNkulunkulu wazi konke ngami. Ngihlushwa ngabantu-ke bazalwane, bese ngiyaphuma ephuzwini. Kunabantu abathanda ukuphuphela abanye.
nami bayathanda ukungiphuphela kakhulu. Umbuzo wami angisho ukuthi ungangiphuphi, angisho futhi ukuthi ungangitsheli uma ukwazi ukungitshela, kodwa unga-expect ukuthi ngizolichaza lelo phupho. Angiyena umchazi wamaphupho, futhi ngikholelwa ekutheni uma ngabe kuyinto uNkulunkulu afuna ukuthi ungitshele yona, uzongitshela incazelo. So akuthi uma ungiphuphile ongiyise kuNkulunkulu ngomkhuleko. Bhodloza uphahla ungehlisele kuJesu ngomkhuleko. Uxolo. Ngoba kuzosizani ukuthi wazi ngami kuyiJoharis window, kodwa mina ngingazi ungangiyisanga kuNkulunkulu. Yabona, sisemsebenzini bazalwane, asisebenzeni. Ithuba silinikiwe. Kunale ndaba eyingithuse njalo mangiyifunda eBhayibhelini, indaba yamathalente, ukuthi lo owasaba ukusebenzisa ithalente ngenxa yokuthi azi ukuthi umnumzana wakhe uzobuya ayifune yonke nenzalo, wayoyithukusa, lowo-ke waphucwa. So ngisabe njalo uma ngabe ngibheka lapho ukuthi sizothula namhlanje, athi ngale ku-Esteri, u-Esteri athi mhlawumbe ukukhululwa kwalelizwe kusesandleni sethu. Uma ngabe singakwenzi thina, kuzofika abanye abazokwenza, nanoma ingayiphi indlela, nangendlela e-wrong. So bazalwane, asiqapheleni, sisebenze kusenesikhathi, kusakhanya, siphume esixukwini, suse isixuku, ubhodloze uphahla, ufinyelele endaweni efanele. Athi-ke iculo, namamafu elisitheza ilanga, bika wena kuJesu. Kusho ukuthi finyelela nje kuJesu. Make sure ukuthi you reach. Awukwazi ukungafinyeleli, ususebenzile. Inkosi uJesu iyabheka, ibona inhliziyo, ihlola inhliziyo, ibona ukukholwa komuntu. Babeye bafike bangasho ukuthi ungibona nje ngenza ukuthi ngiphaba mpofu ngathini. Kodwa wayethi uma ufikile kuye athi ukukholwa kwakho okukulethile and ukukholwa kwakho sukusindisile. Sisindiswa ngokukholwa, siphiliswa ngokukholwa. Asisebenzeni kusenesikhathi. Lithi izwi ithwalisa nani? Uxolo, imithwalo yenu. Bese lithi kwenye indawo, nikhulekelane, nithethelelane. Lithi kwenye indawo, uma umuntu enensolo komunye, akamthethelele. Akudingi nokuthi akamtshela azoxolisa, cha. Mthethelele nje, umkhulekele, usumthethelele. Hhayi-ke bazalwane, siqhubekeni nendaba yethu, isikhathi sesiphelile. Lithi-ke sebebhobozile uphahla, behlisa uhlaka alele kulo umufi. Inde-ke indaba yohlaka bazalwane. Sengithi umufi, Nkosi yami, ngiqonde of uhlangothi. Ngiyaxolisa bazalwane, ngiyaxolisa ukuthi mhla ngiqala ukubona umuntu engafakiwe ebhokisini ethwelwe ngento efana njengecansi. Bazalwane, into engangiyikhala. Wayengesona isihlobo sami, but bazalwane, mayi, ngikhaliswa ukuthi nje uyanyakaza nje. Uyabona uma eqhuzuka lo ucishe ngaba traumatized. Kodwa-ke ngangisemncane, noma ngangingemncane kakhulu, ngase ngikuma-20s, sengimdala ngoba ngase ngihamba imicwabo. Hhayi-ke bazalwane, indaba yophahla, emini yohlaka injalo-ke. Ohlakeni usuke ubonakala ngoba kuwumbhede, sort of a bed, i-stretcher. Kuwumbhede ongesimbhede, kodwa abakwazi ukubamba ngakho, babe uthunga le phambili, babe uthunga emuva. So uma kunjalo-ke, ingaphezulu lakho wena u-exposed, usobala. Uma-ke eqhuzuka uxolo ophambili, ewe
asale omunye angaqhuzuki, kusho ukuthi wena uzochitheka eceleni, osohlakeni uzochitheka eceleni. Uma ngabe-ke uthwelwe ngabantu kanjalo, wena othwelwe uqobo usuke unovalo lokuthi what if bewa kangakanani-ke bekhuphuka ophahleni. Kwakubiza ngempela ukuthi akholwe lo, akholwe ukuthi abazungisa, akholwe ukuthi la ngiyakhona ngizophuma sengizihambela, sengiphila. Kwakudinga ukuthi akabe nokukholwa ukuze avumele yonke lento yenzeke kuyena. Bazalwane, make sithi masiya nabantu eNkosini uJesu, ibona ukukholwa kwethu kuqala besidlulela kulowo muntu esize ngaye. Ayikibone okwethu kuqala ukukholwa idlulele kulowo muntu. Awukwazi ukuthi usuke nje uxolo uthi kumuntu ongakholwa, ngicela ungisize ungikhulekise nginale nkinga. Akakholwa nokuthi uzosizakala wena. Inkosi uJesu uma ekhuluma uzobona ukukholwa kabani. So bazalwane, asisebenzeni kusenesikhathi. Sisebenza ngaphakathi kuqala bese siyasebenza nakwabanye. Uma ngabe uzoshiya umzalwane wakho elimele la efuhla ngothi, bese uyalapha ngaphandle, ube muhle ngaphandle, ngaphakathi kwaziwa ukuthi awunakani. Kwaziwa nje ukuthi awunake muntu wena. Noma ngabe uyakhuleka, sekuyakhuleka kuyalala, ukhulekela umndeni wakho, ukhulekela abantwana bakho, ukhulekela iproperty yakho, ukhulekela lokhu nalokhu okwakho. Uyisisebenzi esinjani, unakho ukukholwa? Ongenamsebenzi phela kufile. Qaphela, asiqapheleni bazalwane, sibambisise ithuba lisekhona. Nizoyifunda-ke le ndaba niqhubeke nayo, nize nibone ukuthi iNkosi uJesu ibona ekujuleni kwey'nhliziyo. So awukwazi ukwenza into half-heartedly, inhliziyo yakho ingaphelele ekuyenzeni, ngoba iNkosi uJesu uyakwazi ukubona lokho. iNkosi uJesu uyazi isithule singasho lutho, afunde imicabango yethu singakayicabangi. So bazalwane, asipheleliswe othandweni. Lisho njalo iculo lecilo. Namhlanje nje ngigcwele icilo ngenhlizweni yami. Lithi sipheleliswe othandweni, sibe yizigijimi, sivuthe emoyeni. Kusho iculo bazalwane. Nathi-ke kumele senze njalo. Uma ngabe uvutha emoyeni, nakanjani uzokwazi ukugijima ube yisigijimi. Nakanjani uzosihambisa sonke. Uzolokhu usithuthile ngohlaka, usithuthile ngohlaka. Siphiliswe, siphume sesiphethe uhlaka sesihamba. Sesiliphethe ngesandla. Uphathe uhlaka usho isayini yokuthi sengibuya khona empini. Angithi niyakhumbula ukuthi uma ngabe amasosha empini abuya nazo izikhali zawo. Kodwa sisuke sibone ukuthi babuye empini, abanye babuya sebeney'kha, abanye babuye nazo izikhali zabo yilimele. Kuqala ngey'khathi zemkhonto yayibuye izocitshwa, izololwa kabusha. So nathi kufanele senze njalo. Uma siphuma siye empini, asibuye nazo izikhali zethu. Uhlaka lwethu luzoba ufakazi ukuthi bekade ngilele la sengiyahamba. Njengoba kwasho impumputhi yathi, engikwaziyo bekade ngiyimpumputhe, kodwa manje sengiyabona. Injalo indaba yethu namhlanje. Nkosi yomusa ingibusise, isikhathi sami siphelile. Ngiyanithanda. Kufanele nje siqonde lokuthi siyazigudluza iy'xuku, siyadlula iy'thiyo, siyagudluza iy'thiyo, siyadlulela, siyaphuma esixukwini. Asidikibali bazalwane, siyaphikelela. Ekukholweni simele ukuphikelela. Noma ngabe uyabona ukuthi la akulunganga, uyitshela ukuthi akakabi isikhathi sikaNkulunkulu ukuthi ngingadlula kule problem. Le problem ingadlula kimi, kodwa wena ungahlali kuyona. Dlula kuyona, udlulele phambili. Yazi ukuthi leli zwe lithi
nikhulekelane, lithi thwalisanani, lisho ukuthi usukunayo nawe yakhe imithwalo, kodwa mthwalise omunye, thwalisanani. uJesu Kristu inkosi. Eyi, ngizoze ngone ngedlule kakhulu esikhathini. Ngicela sikhuleke bazalwane. Baba, siyabonga ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, izwi lakho sipha lona namhlanje. Khuluma ngalo-ke ey'nhliziyweni zethu, ngamunye ngamunye ucacise. Sisazofunda sonke lesi sahluko, Nkosi. Khuluma ngezwi lakho, sivula amehlo kamoya ukuze siqonde, uthumbe ney'ngqondo zethu, uzithumbele ekulalelweni kwezwi lakho, usithobise Nkulunkulu onamandla, ukuba Nkosi konke esikuzwile namhlanje usipha amandla okukwenza. Siyacela lokhu ngokukholwa. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga-ke bazalwane. Inkosi yomusa inimusise. uJesu Kristu uyinkosi.